Hello, somebody. Ngisacela ukukhuluma naye wonke umuntu ozokwazi ukubona alalele le video. Kunento uNkulunkulu ayibekile enhlizweni yami okumele ibe usizo kubantu abaningi abazohlangana nale video. Okuyinto elimaze abazalwane abaningi, ibandla likaNkulunkulu, ingcebo kaNkulunkulu, abantu bebekhonza uNkulunkulu bevutha benamandla, be-powerful enkosini, bagcine balotha, abanye babambelele ekukholweni ngoba uNkulunkulu bayamthanda, kodwa abasekho kwi-level yamandla yegunya yokuqina ebebekukho ngenxa yalento le ngifuna ukuyikhuluma. uNkulunkulu ukubekile enhlizweni yami ukuthi ngikhulume ngalento le. Ngifuna ukukhuluma about intethelelo, not ukuthethelela, kukodwa lokho ukuthethelela mhlampe singakukhuluma, ngazi uma iNkosi ivuma ngolunye usuku. Kodwa ikhona incwadi engiyibhalile maqondana nokuthethelela, but la angikhuluma maqondana nokuthethelelwa izono. Ngaphambi kokuthi ngiqhubeke ngikhulume ngalento esenhlizweni yami, ngiyafuna ukuyicacisa lento ukuthi ukuthethelelwa izono akuqondene nomuntu ongakholwa, ongasindisiwe, ongasiye umntwana kaNkulunkulu. Intethelelo yezono iqondene nomuntu osindisiwe kuphela, umntwana kaNkulunkulu kuphela, nomuntu osindisiwe kuphela, hhayi umuntu ongasindiswanga. Ungalifunda lonke iBhayibheli kwi-New Testament uzobona ukuthi ukuthethelelwa izono kuqondene nomntwana kaNkulunkulu. Umuntu ongasindiswanga akayidingi intethelelo, udinga ukumukela uJesu, izono zakhe ayithethelelwa, ziyayekelwa izono zonke zakhe zayizolo. IBhayibheli lisho lokho, ukuthi umuntu memukela uJesu njengeNkosi noMsindisi, ekholwa uJesu, uba isidalwa esisha. Konke okokuqala kuyadlula, bheka kuvela okusha. Yonke into endala ngayo iyadlula, iyakhanselwa, iphosa olandlela ukukhohlwa, akathethelelwa izono. Kudalwa kabusha nje, into yonke ngayo endala idlule. Bese kuzothi iBhayibheli lithi uNkulunkulu uyekela izono ezenziwe izolo. Izono zonke zakhe ngenkathi emukela uJesu, asikho isono sakhe esithethelelwa one by one, asivumayo one by one, sithethelelwe. Ngenkathi emukela uYesu nje, izono zonke zakhe ziyayekelwa, ziyadluliswa. Intethelelo yezono, alikho ivesi elikhuluma ukuthi umuntu ongakholwa, ongasindisiwe, ongekho umntwana kaNkulunkulu uthethelela izono. And alikho ivesi elibatshela ukuthi abantu abangasindisiwe abethi uma benza iphutha behambe beyocela intethelelo uNkulunkulu ukuthi abathethelele izono, ngoba banalo ilungelo lokucela intethelelo noma lokuthethelelwa. Banelungelo lokuthi basindiswe, bamukele uJesu, basindiswe, izono zabo ziyekelwe, zidluliswe, baqale impilo entsha. Ngenkathi-ke siqaleke impilo entsha, zonke izono azozenza emva kokuba esesindisiwe, ilezo zono-ke ezithethelelwayo, ezomuntu osindisiwe, ezomntwana kaNkulunkulu, ezomuntu osemukela uJesu njengeNkosi noMsindisi. Angithi uyabona, uma ufunda la encwadini kaJohane wokuqala, chapter 1, uma ufunda lapha uqala kuvesi 7, uthi kepha uma sihamba ekukhanyeni, njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye nomunye, negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Bese uvesi 8 uthi uma sithi asinasono, uJohane umphostoli lo, uyibala yena, uthi uma sithi, leli gama lithi sithi,
uyibala yena uJohane nalaba abantu ababhalelayo abangabazalwane abasindisiwe, ukuthi la bantu bazidalwa ezintsha, bangcwele, banokulunga kaNkulunkulu emoyeni, but emphefumulweni nasemzimbeni abantu abasewenzayo amaphutha nezono, noma bengazenzi ngamabomu bethembe ukuthethelelwa, but ngenxa yokuthi baphila kulo mhlaba bahlangabezana ney'lingo bayinqobe, ezinye y'bahlule badinge intethelelo. Bese lizothi uma sithi asinasono siyazikhohlisa, neqiniso alikho kithi. Kumele siyizwe kahle le nto bazalwane. Umuntu ngenkathi emukela uJesu, emoyeni uba isidalwa esisha, emoyeni uyaphelela abengcwele, emoyeni uba nokulunga kaNkulunkulu, emoyeni uba yindawo engcwele, yabo, usindiswa kanye lapha emoyeni, amukela uJesu kanye lapha emoyeni, aphelele. Into ayiyo lapha emoyeni uyiyo phakade, alikho iphutha lapha emoyeni wakho, unokulunga kaNkulunkulu. Bese kuzothi lapha emphefumulweni nasemzimbeni kufana nokuthi isendaweni engcwele, ngoba endaweni engcwele abaphristi babengena usuku nosuku beyovuma izono ezenziwa usuku nosuku. But endaweni engcwele emoyeni womuntu kwakungenwa kanye enyakeni, bese kuzothi uma kungenwe kanye umuntu usemukeleke unyaka wonke ukuthi umuntu ungokaNkulunkulu, usemukelwe unyaka wonke for ukuba yisoni, usemukelekile kuNkulunkulu. But lapha endaweni engcwele kwakumele athethelelwe usuku nosuku. Ngakho umuntu emoyeni ngenxa yokuhlenga uJesu umukela insindiso yaphakade, amukela ukulunga kaNkulunkulu, amukela ukungcwele kaNkulunkulu. Into ayiyo lapha emoyeni into ayiyo phakade. Le nto azobe yiyo phakade akadingi ukukhula lapha emoyeni, akadingi ukuthethelelwa lapha emoyeni, akadingi ukuhlanguzwa lapha emoyeni, ngoba okuzelwe uNkulunkulu iBhayibheli kubeka ngokusobala ukuthi akoni. Ufunde incwadi kaJakobe ngithi wokuqala uchapter 3 lithi okuzelwe uNkulunkulu kuthiwa akoni, ngokuba imbewu kaNkulunkulu ihlala kuye noSathane akamthinti. Into engoni umoya womuntu osuzelwe kabusha. Into uSathane angakwazi ukuyithinta umoya womuntu osuzelwe kabusha. Iwona lowo moya ongoni, iwona lowo moya ungathinti oSathane, iwona lowo moya oyindawo engcwele ehlala umoya ongcwele kaNkulunkulu, iwona lowo moya onokulunga kaNkulunkulu nokuphelela kaNkulunkulu, iwona lowo moya onokuqonda kaKristu, iwona lowo moya onenkazimulo, iwona lowo moya onomfanekiso kaNkulunkulu nomfanekiso kaKristu Jesu, iwona lowo moya onabo bonke ubuhle obuzithelwe kamoya ongcwele, iwona lowo moya osufana noNkulunkulu noma osufana noJesu, iwona lowo moya ohlangene nomoya kaNkulunkulu, uNkulunkulu omoya munye nomzalwane ngalowo moya lowo. But emphefumulweni nasemzimbeni umzalwane uyenze njani? Uyasindiswa usuku nosuku, uyahlanzwa usuku nosuku, uyakhula usuku nosuku, kusemphefumulweni wakhe nasemzimbeni kumzalwane. Yilapho-ke sithola khona izono, yila sithola khona amaphutha, yila sithola khona izinto umzalwane adinga ukuthethelelwa kuzo. Ngakho intethelelo umzalwane uyayidinga, iqondene nabo-ke abazalwane. Ngenxa yokungayazi leyo nto, umzalwane umenza amaphutha. USathane uyamtshele ukuthi shuthi awusindiswanga, ngoba uSathane umtshela ukuthi umuntu osindisiwe umuntu ongasalenzi iphutha, umuntu ongasayenzi izono. Kanti lokho amanga kaSathane, enzela umzalwane angabazi insindiso yakhe, wenzela umzalwane azilahle angabe esakwazi ukuma ngesibindi phambi kaNkulunkulu naphambi kaSathane, ngoba uyimukela njengesoni, uyimukela njengesehluleki, uyimukela njengomuntu o-rejected, uyimukela njengomuntu ongafanelanga. Uba guilt, ayizwele necala, ingabe esaba naso isibindi, ngoba awukwazi ukuba powerful ube nesibindi ekubeni inhliziyo yakho i-guilt, ekubeni inhliziyo yakho i-judged, ekubeni inhliziyo yakho i-defeated by uSathane, eyahlulela. Ilana-ke ngifuna ukuthi siyibheke khona leyo nto ukuthi that is a lies from Satan, because intethelelo yezona iqondene nabantu abangakholwa, abahede, nabantu abangasindiswanga, iqondene nabantu asebesindisiwe emoyeni, bazidalwa ezintsha emoyeni, bazala kabusha emoyeni, but imiphefumulo yabo ayikasindiswa, isindiswa usuku nosuku, iyikhula, encipha amaphutha, zincipha izono. Ngenkathi incipha izono namaphutha, umuntu ebangcwele emphefumulweni, ebangcwele kuphi, enjani, emzimbeni.
emzimbeni nasempilweni yakhe ayiphila phambi kwabantu. Bathi lapha emoyeni ungcwele, mhla emukela uJesu nje akangcwele ngenxa yempilo ayiphilile, ungcwele ngenxa yokulunga kaNkulunkulu akwamukela engakusebenzelanga. Ukulunga kaNkulunkulu ngenkathi emukela uJesu nje wakumukeliswa lokho kulunga okomusa, ukulunga kaNkulunkulu akumukela emoyeni ebengcwele engakaqali ukuphila ukungcwele, engakaqali ukuphila ubulunga. Lokho kulunga wakwamukela kulapha emoyeni. Uma enza amaphutha uwenza emphefumulweni nasemzimbeni, uhlanzwe emphefumulweni nasemzimbeni, hhayi emoyeni, ngoba emoyeni uyisidalwa esisha, emoyeni uphelele. As long as akholwa uJesu uphelele lapha emoyeni, as long as akholwa uJesu lo mzalwane ungcwele lapha emoyeni. Nisiphatha amaphutha nawo emphefumulweni nasemzimbeni and ubekwe uphawu lapha emoyeni. And njengomntwana kaNkulunkulu akasoni, ngoba okuzelwe uNkulunkulu akoni. Into engoni ezelwe uNkulunkulu ispirithi somuntu. Ngakho-ke engoni lapha emoyeni, ingakho-ke engenaphutha lapha emoyeni. But la emphefumulweni, la emzimbeni, iBhayibheli lithi othi akanasono uyayikhohliswa. Liqonde ukusitshela ukuthi noma usuzele kabusha, wadalwa kabusha, wanokulunga kaNkulunkulu, nokungcwela kaNkulunkulu, nokuphelela kaNkulunkulu emoyeni wakho. But emphefumulweni nasemzimbeni udinga insindiso, udinga ukukhula, udinga ukuhlonyiswa, udinga ukuguqulwa. Yiyo lento ekwenza ukuthi ube namaphutha, ube nezono, odinga ukukhula uyinqoba, ukukhula uyiyeka, ukukhula ushintsha, ukukhula uthethelela, uhlanzwa kuzo. Ngakho uma uyibona unjalo, it doesn't mean ukuthi awusindiswanga, usuke usindisiwe emoyeni, usuke usindisiwe, uzele kabusha emoyeni, as long ukholwa uJesu njengeNkosi nomsindisi wakho. Manje-ke ngifuna-ke sibheke le nto-ke yokuthethelelwa, la uSathane abambe khona abantu abaningi, ukuthi uSathane wenza ukuthi abazalwane babe weak, bangabi powerful, because awukwazi ukuba powerful ube strong ubuyitshela ukuthi shuthi wena awusindiswanga kahle uma usenamaphutha nama-mistake nezono. Into yokuqala ngifuna ukukutshela ukuthi uma usuke ususindisiwe emphefumulweni, ukuthi uphila kangakanani ubungcwele kudiphendele kwi-level of your spiritual growth. The more ukhula emphefumulweni wakho, ensindisweni yomphefumulo, hayi yomoya manje leya izolo yokuthi wena wamukela uJesu and usindiswe umntwana kaNkulunkulu olungile. Ngikhuluma-ke ngale nsindiso-ke evela ngokuguqulwa komphefumulo wakho, ezalwa yizwe likaNkulunkulu emphefumulweni yakho, la kusindiswa khona umphefumulo wakho. Ngoba insindiso, enye into engifuna siyicacise, insindiso yomphefumulo ayiqondene nomuntu ongakholwa, iqondene nomuntu osindisiwe. Amen. Uma kuzuzwa umphefumulo, akuzuzwa umphefumulo wabahedeni, kuzuzwa umphefumulo womuntu osindisiwe. Abantu abangakholwa, abangasindisiwe, abayidingi insindiso yomphefumulo, badinga insindiso yomoya, badinga ukumukela uJesu, basindiswe emoyeni, badalwe kabusha emoyeni. Abantu abadinga insindiso yomphefumulo, abantu asebesindisiwe emoyeni, badalwa kabusha emoyeni, bathi baseke behlalelwa insindiso yomphefumulo yosuku nosuku, abazoyithola beze bethola insindiso yomphefumulo epheleleyo ezayo ekubuyeni kaJesu. Uzobona nje amavesi akhuluma insindiso yomphefumulo, uzobona ukuthi lawo mavesi awaqondene nabahedeni, aqondene nomuntu osindisiwe. Uma ufunda incwadi yeZenzo ngithi chapter 20 lithi enawo abanikela kuNkulunkulu nasezwini lomusa wayo elinamandla okusindisa umphefumulo wabo, yabo, elinamandla okusindisa imiphefumulo yabo. La bantu okuthiwa leli izwe kaNkulunkulu abanikelwa kulo elinamandla okusindisa imiphefumulo yabo, abantu already sebesindisiwe emoyeni, abazidalwa ezisha emoyeni, kodwa basadinga insindiso yomphefumulo. Bazelwe emoyeni umoya kabani? kaNkulunkulu, kodwa manje sebedinga ukuzalwa kuphi? Ezweni lolwazi, emphefumulweni. Bazalwe hhayi-ke ngomoya kaNkulunkulu manje, kodwa bazalwe ngolwazi likaNkulunkulu, ngoba umoya kaNkulunkulu basindise emoyeni, but izwi likaNkulunkulu kumele basindise kuphi? Emphefumulweni. Umoya kaNkulunkulu bazale kabusha emoyeni, izwi likaNkulunkulu kumele libazale kuphi? Libazale emphefumulweni, ezweni lolwazi. Ingakho lithi iBhayibheli nina senizelwe ngani kabusha,
hhayi ngembewu enjani ebunayo, bathi ngembewu eyizwi likaNkulunkulu engabuniyo. Izwi likaNkulunkulu abantu libazala emoyeni, libazala emphefumulweni, ezweni lolwazi, bese kuzothi umoya ongcwele abantu akabazali emphefumulweni, but ubazala emoyeni. Lokho kuzelwa umoya kuwumoya, but lokho kuzelwa inyama kuyinyama. Yingakho lithi iBhayibheli, uma ningazalwa ngomoya nangamanzi, amanzi laphana akushiwo amanzi umbhabhatiso, kushiwo amanzi, the word of God. Umuntu kumele ezalwe emoyeni ngomoya ongcwele, bese kuzothi aphinde azozalwa kusuku nosuku, esezalwa izwi likaNkulunkulu limguqula indlela abuka ngayo, indlela acabanga ngayo, indlela akhuluma ngayo, indlela enza ngayo izinto, indlela athatha ngayo inyathelo, indlela aphila ngayo. Uyekhula kuleyo nto umuntu. Ngenkathi eyekhula-ke izono ziyayincipha, impilo engcwele iyigqama, ugcina lowo muntu eba muhle emphefumulweni, but emoyeni umuntu akakhuli, akaye bangcwele, akaye uthola ukulunga okupheleleyo emoyeni wakhe, uthola ubungcwele okuphelele, uyaphelela, uthola ukuhlengwa okupheleleyo, uthola insindiso epheleleyo emoyeni. Ayikho insindiso adinga ukukhula ayithole emoyeni. Uthola insindiso azoba nayo phakade yile ayithola mhla emukela uJesu, nalokho kulunga nalokho kungcwele, but emphefumulweni uyakhula umzalwane. Manje ngiqonda ukusho ukuthi uSathane ungavumi ukuthi akwehlulele ngokuthi ngenxa yama-mistake namaphutha nezono ozenze emva kwensindiso kube ngathi awusindiswanga, ngoba le nsindiso yomoya ayiqondene nezono. Awudingi ukuthi uphile ubungcwele ukuze wena usindiswe emoyeni, futhi awudingi ukuthi wenze izono kuze kulahlekele leyo nsindiso. Leyo nsindiso uyithola ngenxa yemisebenzi eyenziwe uJesu esiphambanweni. Uma ukholwa lo msebenzi enziwe uJesu esiphambanweni, uthola insindiso epheleleyo, ungakaphili ubungcwele, ungakaphili ukulunga, uphile ukulunga kaNkulunkulu, uphiwe ukuphelela kaNkulunkulu emoyeni wakho. Bese kuzothi ungcwele nokulunga ukuphila ngenxa yokuthi already vele wena emoyeni ulungile, unjani, ungcwele, uphelele emoyeni. Awukuphili ukuze ube ngcwele emoyeni, insindiso. Bese kuzothi-ke le nsindiso yomphefumuleko ile phathelene-ke nobungcwele, hhayi bukaNkulunkulu, nobungcwele bomzalwane. Ileveli yobungcwele bomzalwane-ke emphefumulweni nasemzimbeni iphendela ekuthenini usekhule kangakanani. The more umzalwane eseyingane, ziningi izinto ey'ngamaphutha ezimhlulayo nezamnqobayo nasayisabayo, but ngenkathi eyekhula emphefumulweni nasemzimbeni, ezwini likaNkulunkulu, enkosini, ebudlelwaneni nomoya ongcwele noNkulunkulu, izinto ebeyimahlule esandokusindiswa uya ezinqoba, ziyazibancane, ziyazingabe sabezesaba, abeseya ezahlula lezo zinto lezo, namaphutha akanciphe, nezono yinciphe, bese kwazi ukuphileka naye lowo mzalwane lowo. Kodwa uma engakafiki kule level, hayi ukuthi akasindiswanga, as long emukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Futhi nabantu abambalekelayo, abambalekeli ngoba engasindisiwe, bambalekela ukuthi ngoba usindisiwe emoyeni, but emphefumulweni nasemzimbeni akakayitholi insindiso, wazalwa ngezwi likaNkulunkulu, wakhula ezwini likaNkulunkulu, unama-mistake namaphutha nezono ey'nzima ukuthi singaphila naye, bese bembalekela, hhayi ngoba beqonda ukuthi akasindiswanga lowo muntu lowo. Manje ngifuna sibhekelena-ke yokuqala ukuthi uSathane kumele akuhlulele, akulahle ngokuthi awusindiswanga ngenxa yama-mistake nezono ezenzakala endleleni yakho ususindisiwe, ngoba iBhayibheli likubeka ngokusobala ukuthi amaphutha nezono abantu abathethelelwa kuzo ezabantu vele abasindisiwe. Liqonda ukusitshela ukuthi uma ususindisiwe, it doesn't mean ukuthi uma uphelele emoyeni, ulungile emoyeni, emphefumulweni nasemzimbeni uphelele, awusadinga ukusindiswa, usenawo amaphutha nezono. Lokho akusiniki ilungelo lokwenza izono, lisinike ilungelo lokwazi ukuthi sidinga ukukhula, sidinga insindiso yomphefumulo, sidinga ukuzalwa kabusha ngezwi likaNkulunkulu emphefumulweni, sidinga ukukhula emphefumulweni, siye senze njani, siphile ubungcwele, sihlukana nezono. Kodwa futhi liphinde lisitshele lokho ukuze sazi ukuthi uma sihluleka, kukhona la sihluleka khona, asingayitsheli ukuthi emoyeni asisindisiwe, asiyitshele ukuthi sisadinga insindiso yomphefumulo nokukhula emphefumulweni, so that izono sizohlula namaphutha eyencipha. Manje-ke ngifuna ukukhuluma-ke ngale kafishane-ke sengivala
ukuthi nangaka amaphutha asekhona, nakho-ke izono sikhona. Umzalwane useyazi ukuthi la maphutha nezona awasho ukuthi angisindisiwe emoyeni uma ngikholwa uJesu, ngimukela uJesu njengeNkosi noMsindisi, akusho ukuthi angisindisiwe. Ngisindisiwe khona la maphutha nalezi zono. Njengamanje-ke useyivumeleke lo mzalwane lezi zono lezi, but uyaqhubeka uSathane umhlulela ngazo, umthomenta ngazo, umenza abe guilty, and lento imenza abe weak, imenza angabi strong, imenza engayi ngesibindi kuNkulunkulu, imenza ukuthi angakwazi ukumelana noSathane namademoni, imenza ukuthi angabe sakwazi ukuhlulela ezinye izinto, imenza ukuthi alothe engabe savutha, imenza ube engabe sabakhanyeni nasemandleni amakhulu enkosi, umenza ukuthi aye eshona phansi ecwila, ezilahle, ey'bone ungafanele, ey'bone emubi lo mzalwane. Ngifuna sikhulume ngaleyo nto-ke njengamanje ukuthi uSathane umqambe manga nalapho umzalwane izono zakhe emphefumulweni nasemzimbeni akayithethelelwa ngoba eyivuma isikhathi eside, ngoba seyithatha isikhathi eside ivumile, ngoba sekuneminyaka waze wayikhohlwa, ngoba mhlasimpe ekhale kakhulu. Uthethelelwa ngoba uJesu sewayikhokha iprice yalezo zono futhi ozenze ususindisiwe. Yabo, sezakhokhwa iprice. Lithi-ke iBhayibheli-ke, uma sizivuma izono zethu, uthembekile, uvesi 9 lo, uthembekile, ulungile ukuba asithethelele izono, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Uma izono zakho usuyivumile, yabo, kumele ukholwe ukuthi uNkulunkulu uthembekile, okwami ngikwenzile. uNkulunkulu uthembekile ukuthi enze okwakhe. Okusho ukuthi njengoba mina iBhayibheli lithi uma lingivuma uNkulunkulu uthembekile ukuthi angithethelele ini, ukuba angithethelele izono, angihlambulule kukho konke ukungalungi. Shuthi njengoba sengiyivumile izono zami, uNkulunkulu ebethembekile, shuthi usengithethelele izono zami futhi usengihlanzile kukho konke ukungalungi. Wena ukholwa yize, awukholwa amasensi akho, awukholwa ukuthi uSathane uthini, awukholwa ukuthi inyama yakhe ithini, awukholwa ukuthi amasensi akho anjani athini, ukholwa ukuthi izwi linjani lithini. Kumele ume ezwini lapho ukuthi izwi lithe, uma sengivumile izono zami, uNkulunkulu ulungile, uthembekile ukuba ngithethelele zona, angihlanze kukho konke. Njengoba sengivumile-ke izono zami, uNkulunkulu sengithethelile ngokwezwi, uNkulunkulu sengihlanzele kukho konke okungalungi. Uyayizwa yini leyo nto? Angihambi ngokuzwa, ngihamba ngokukholwa. Ngikholwa yizwi likaNkulunkulu kunamasensi ami, ngikholwa yizwi likaNkulunkulu kunamaphimbo engiwezwayo, ngikholwa yizwi likaNkulunkulu kunalezi zinto engizwayo. Umzalwane onjalo shuthi ukholwa yizwi, noma izwi liphambana namasensizi, liphambana noSathane, liphambana nokubuka, liphambana nokusho kwabantu. Ukholwa yizwi lo mzalwane, and uzobona amasensi akho azogcina elandela lokhu ukukholwa kwakho yizwi. Kodwa wena uma uyitshela ukuthi uzokholwa ngoba into usuyizwa, usuyifila, uyovuma izono, uyoze ube sin conscious, and leyo nto izokwenza ukuthi ugcine wenze more izono. Izogcina ukuthi uhlale isikhathi eside uyijethe uNkulunkulu akakuthethelelanga, ngoba ukukuthethelela kuNkulunkulu akusikho okushiwo yizwi, ile nto oyizwayo. Uhlala wena uzilahle, uhlala uwikho, ubuthaka isithi as long esikubambile ukuthi wena ukholwa yizwe, ukholwa amasensizi. Uma likubambile kumasensizi, uyohlale wena uzamukela njengongathethelelwanga, uyohlala uyimukela njengomuntu ongafanele, uyohlala uwumuntu ongenaso isibindi sokusondela kuNkulunkulu, uyohlala uwumuntu wena ungenawo amandla oyoba weak empilweni yakho, ngoba awuhambi ngokukholwa yizwe, uhamba ukukholwa amasensizi namaphimbo akhulumayo la kuwe. Ngakho uma wavuma isono sakho kuNkulunkulu, kumele ukholwe ukuthi uNkulunkulu njani usesithethelele. Kunabantu abasivuma kahle isono kuNkulunkulu kodwa abahlulekayo ukumukela intethelelo, ukuthi njengoba sengisivumile isono sami, I don't care ukuthi ngizwani, I don't care ukuthi yini ekhulumayo kimi, ngiyimukela ukuthi uNkulunkulu ngokwezwi lakhe usengithethelele. Ngenkathi umzalwane esho lokho, shuthi ukhuleke kahle, wayimukela intethelelo.
kodwa umuntu osuke eyicelile intethelelo kodwa eqhubeke lokhu ecela intethelelo, umzalwane oyicelile intethelelo ngesono kodwa osasizwa ezahlulelo, usezwa ukuba guilty, osezwa amadimoni nemizwa yakhe imlahla. Lowo muntu kuyacaca ukuthi intethelelo unjani uyicelile kodwa akayamukelile, akamukelile ukuthi uthethelele uNkulunkulu. Ngoba uma emukele lokho ngeke uze usivume kwesibili isono, ngoba ukuzivuma kwesibili usho ukuthi lo mkhuleko wokuqala usho ukuthi uNkulunkulu akawuphendulanga. Uma uthi akawuphendulanga uphambana nalelizwi elithi uma uzivuma uNkulunkulu olungile uthembekile ukuba kuthethelela kuhlanze kukho konke ungalungi. Manje wena uma usasizwa isono sikulahla sikuhlulela uyizwe licala kubena usuzivumile, shuthi wena ukholwa ilento oyizwayo kunaleshiwo ilelizwi. Ngakho ngiqonda ukusho ukuthi wonke umzalwane uma uzokwazi ukumukela izinto uyi-experience enkulunkulu, ama-experiences alandela ukholo ukwamukelwa. Uma wamukela nje wena ukuthi uthethelelwe, ngisho usazizwa u-guilt, usezwa amadimoni ekuhlulela, usezwa inyama yakhe ekuhlulela, uzobona emva kwesikhathi imizwa yakho, ama-senses akho azogcina elandela lento okholwa yiyo, lento oyamukele ukuthi injalo emva kwesikhathi. Kodwa uma ungafuni wena ukwamukela lokho okushiwo yizwi, ufuna ukumukelwa yilokho okushiwo imizwa, ngeke ishintshe imizwa. Uma umingemizwa ungayitshela ukuthi uthethelele namhlanje, kusasa imizwa yakho uyavuka futhi isiguilty, uyitshela ukuthi uNkulunkulu bengangithethelelanga, because imizwa yimi endaweni eyodwa. Into emezweni endaweni eyodwa ebikhuluma izolo namanje sakhuluma into efanayo, kusasa ezobe ikhuluma into efanayo, yizwi likaNkulunkulu. Ngakho umzalwane owakhela ukukholwa kwakhe ezwini likaNkulunkulu ulakhela esisekelweni esingaguquki, esisekelweni esinganyakazi, esisekelweni esimi njalo. Uma ukholwa ukuthi isono sakho uma usivumile ngokwezwi sithethelelwe, lowo mzalwane ngeke enyakaziswe noma ngathiwa uzwani, noma ngathiwa amadimoni athini, noma ngathiwa amhlulela kanjani. Uyokwazi ukuthi uNkulunkulu uthembekile, ngeke waqamba amanga athi isono sami uma ngisivumile usithethelele, ungihlanzele kukho okungalungi, but siqhubeke uthole ukuthi usazongihlulela ngaso kusasa. That is a lies from Satan. Ngakho ngikhuthaza wonke umuntu ozwa lo mlayezo ukuthi ungakheli ukholo lwakho noma engabe yini uNkulunkulu ayisho kuwe emizweni yakho, kuma-senses yakho, yakhele ezwini likaNkulunkulu. Umethi uNkulunkulu uphulukisiwe ngemfimbo kaJesu, even isifo sasizwa, hamba ngalokho okushiwo yizwi, ucheme nalokho okushiwo yizwi, noma kuphambana nama-senses akho, noma kuphambana nemizwa yakho. Imizwa yakho noSathane bathi uyagula, nomqondo wakho bathi uyagula, bathi izwi lithi ngemfimbo kaJesu uphilisiwe. Wena umukela lokho okushiwo yizwi and uzobona lokho okuvumelana nakho okholwa yikho okushiwo yizwi will manifest in your life. Njengoba ukholwa ukuthi uthethelelwe, leyo ntethelelo you will prevail empilweni yakho, uzoyi-experience empilweni yakho. Yonke into osuyimukele uzoba nayo ezweni lenyama, uzogcina uyi-experience ngoba uvumelana nayo, ukholwa yiyo. Kodwa uma ungakholwa yiyo, ngisho ungayivuma kanjani izono uyihlambulule kubantu abangakanani, uyogcina uyitshela lento osho ukuthi ayikusebenzeli wena, kanti uthandaza kahle, uvuma kahle izono, kodwa awuyimukeli intethelelo, awumukeli uNkulunkulu, uyathandaza kuphela. But asifike isikhathi sokumukela ukuthi I'm healed, ngithethelelwa, I'm forgiven, ngithethelelwe izono zami. Awufiki la ukumukela khona leyo nto leyo. Ngikhuthaza wonke umzalwane ukuthi wonke umuntu njengamanje othonyentwa amadimoni, mhlasimbe kunezono wazenza kungazi muntu, lezo zono ngisho ngathiwa zazibomvu zibomvu njengegazi. Uma usuyivumile uNkulunkulu, ngifuna ukuthi namhlanje receive, ungalivumi kuphela, receive your forgiveness. Receive forgiveness uNkulunkulu. Don't ask kuphela intethelelo. Receive ilokhuzana. Receive intethelelo uNkulunkulu. Akube khona isikhathi sokuvuma izono zakho. Akube isikhathi sokumukela ukuthi izono zakho zithethelele. Kusho ukuthi uyimukelile intethelelo, awucelanga kuphela. But uma uvuma isono sakho waya nje wathiwa sasisibi kangakanani, uhamba uyihlambulule ebantwini, uzovumela ukuthi sikwehlulele, sikulahle, ube weak, ubheke emuva, ungabe usaba strong, ungabe usayithokozela ngisho ubumnandi bensindiso, sikwenza ukubona izono zakho zinkulu kakhulu, uyibone umubi. Kusho ukuthi wena uthandaze kahle, ucela intethelelo, but awumukelanga
uyiphathanga kahle intethelelo. Receive intethelelo as I'm praying njengamanje. Wonke lamadimoni okukuthomenda, lawo madimoni okwehlulela, amadimoni okuba guilty, ngiyawarebuke empilweni yakho njengamanje in the name of Jesus. Elithi izwi likaNkulunkulu esibathethelela izono zabo ziyothethelelwa. I forgive you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Receive forgiveness empilweni yakho. Mukela ukuthethelelwa njengamanje. Receive ukuthi igazi likaJesu linamandla ukunazo zonke izono zakho. Ngenxa yegazi likaJesu, every your sin ithethelelwe. Uhlanziwe kuzo zonke izono zakho kwangathi awuzenzanga. uNkulunkulu ukhohliwe yizo usuyivumile, nawe khohlwa izono zakho. uNkulunkulu ukuthethelele zonke uma uyivumile, nawe yithethelele ezonweni zakho. Receive ukuthi uthethelele, zithethelele ezonweni zakho. Uqala uyimukele njengalento uNkulunkulu akubiza ngayo eBhayibhelini ukuthi ulungile, ungcwele, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe in spite awo onke amazolo akho amabi. Don't judge yourself ngamazolo akho. Judge yourself ngendlela uNkulunkulu akujaja ngayo ezweni lakhe, and you will feel ukuthula nentokozo namandla. Uzohlumelela, uzobuyela endaweni yakho awuyizwa usanda ukusindiswa, yomlilo, yamandla, yokukhanya, yemvuselelo, yamaphupho amakhulu ngoNkulunkulu. You will enjoy uNkulunkulu, you will enjoy uJesu empilweni yakho, you will enjoy izwi likaNkulunkulu empilweni yakho. In Jesus' name, amen. Thank you.